ayisebenza indaba yakhe. I'm just happy that Aliphe Lizulu you are living. That's the only thing. Uyakusupport kunamba 5. No, ungakhali siyakhuluma. And akekho umuntu engifuna ukukhala ngaye. Kuyangikhombisa ukuthi nayo Ziningi izinto engizenzile othola ukuthi abantu abajabulile ngazo. There's a lot futhi nayo uyazi. Umuntu okuhloniphayo awumbona umthathele ekhanda. Makhumalo sengijikele. Kulungile noma ngathi ngiyahlangana. Thank you. Nje ngicela ukunikeza imic sengiyahamba. Hayi hamba. Because